Umlungisi Thabethe usengaphandle ngebheyili uze kube mhla zimbili kuZibandlela. Wayenqatshelwe ibheyili inkantolo yaseVerulem ngeminye imibandela ukuthi ofakazi bombuso bayasatshiswa. uAndile Bobo wayegcina ukubonakala opha emzimbeni ethaveni kaMlungisi Thabethe. Isidumbu sakhe satholakala emfuleni osothongathi. Namuhla inkantolo yaseVerulem ithole ukuthi isinqumo sayo sokuchitha isicelo sika Thabethe siguqulwe inkantolo enkulu yaseThekwini. The court has been advised that accused number 1 in this matter has been granted bail in the High Court when the matter was taken on appeal. The court is, however, not in possession of the appeal record or the bail, as well as the conditions of bail that was fixed with regards to the first applicant. Umphakathi uyaveva. Sisola ukuthi khona umkhonyovu shayini ngoba phela iprocedure ithi uma umuntu enze iappeal yekutshela umphathi wecala utshela abazali bomntwana lo owashonayo. Ukusiphatha kabi kakhulu uma singena ngaphakathi enkantolo sizothola ukuthi kwayibona they are not aware ukuthi uphume kanjani ejele. Njengoba uThabethe ngaphandle ngebheyili abamangalelwa abayisithupha basatokile. Ezindabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eVerulem. Kwezinye ezithinta izinkantolo, uConstable Kylin Whiteboy nongomunye wabasolwa ngokubulala uNathaniel Julius ulivumile leli cala. Uthi wabe etshelwe asolwa naye uSimon Scorpion Ndayivana ukuthi adubule, kanti ke wayezitshela ukuthi isibhamu sifakwe izinhlamvu zenjoloba. Umshushisi wombuso uthi lamaphoyisa amathathu ayengaqondile ukudubula leli bhungu, kepha ke ayidubula kwasani. They have exhibited the tendencies of vandalism. Why? Because on the day in question, they were on a shooting spree. Umbuso usichithile isicelo sebheyili wathi lokho kungenzeka kususe umbhikisho eEldorado Park. Isinqumo sebheyili sizolalelwa futhi ngomsombuluko ozayo. Kusenjalo umbuso usiphikisile isicelo sebheyili sikaHawugelo Sibiya osolwa ngokubulala uZinhle Sihopa. Isidumbu sikaZinhle oneminyaka eyi-14 satholakala endlini yangasese yomgodi ngomgqibelo, kanti yena kwabikwa ukuthi ulahlekile ngolwesithathu oluyidlule. Umndeni wakhe wabe usuthola umlayezo othi kumele ukhiphe imali eyizinkulungwane ezingama-96 zamarandi ukuze akhululwe. Okumanje uSibiya ubhekene necala lokuthumba, ukugqekeza kanye nokubulala. Leli cala lizobuyela enkantolo mhla zingama-30 kuMfumfu ukuzofaka isicelo sebheyili. Amaphoyisa asaphenya izigameko eziholele kulokhu kubulala. eKapa owesilisa oneminyaka engama-50 nongumnikazi wendawo yokumodela uvele enkantolo yemantshi yaseKapa ngamacala okudlwengula. Waboshwa ngoNhlangulana ngezinsolo zokudlwengula intombazanyana eneminyaka eyi-18 eyabe izothwebula izithombe. Ubhekene nelinye futhi icala lokunukubeza elithinta ukutholakala nezithombe zezingane ezisetshenziswa ngokucansi. Lo msolwa waboshwa khathi amaphoyisa egasela lapho asebenzela khona eLimpopo. Amalungu ANC Youth League abebhikisha ngaphandle kwenkantolo ezwakalisa ukulwisana nodlame oluyamaniswa nobulili. Ababhikishi bazwakalisa ukunengeka ngokuthi lo msolwa unikezwe ibheyili yezinkulungwane eziyushumi zamarandi. Lolu daba luzobuyela enkantolo mhla ziyi-18 kuLwezi.